kanye nencazelo yakho. Uma bemphendula bathi Nkosi akukaze kwenzeka ngisho emakhosini. Akukaze kwenzeka ukuthi umuntu engathi akachazelwe iphupho kanye nencazelo. Kungcono ngisho uma kuthiwa uthi ucela incazelo yephupho abatshela lona. Uyayiqonda lento? Uyayibona ukuthi ibukhuni kangakanani? Ubenzisa into ebukhuni uze ukhiphe umyalelo uthi hayi manje ngangitsheli kusho ukuthi nina nezindlu zenu nizonibhubhisa.